Izindaba zehora lesikhombisa kusihlwa sikethulela zona ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. I've decided to appoint Professor Firoz Kachalia as acting Minister of Police. Sekube nokuphawula okungafani ngemva kwesinqumo sikaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa sokumisa ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu aqoke usolwazi uFiroz Kachalia ukuze abambe esikhundleni sakhe. We want Malady to provide to us findings of fact, and we say the SAA says we can make this request to Malady, and that's the request that we make. Sizokwethulwa ngesonto elizayo isinqumo esicelweni sombuso sokufuna ukuhlinzekwa ngezizathu ezaholela ekutheni umfundisi uTimothy Omotoso kanye nababili ayesolwa nabo batholwe bemsulwa ecaleni lokudlwengula nokushushumbisa abantu. Ngithola uphoxa okhuluma ngibona mama kaJD eboxini kumshushisa ecourt ekhuluma ngisubuhlungu kakhulu ngumama ngoba singabantu besifazane thina kumele sinakekele abantwana. Inkantolo yeManchester Road Port isilihlehisele uLwesihlanu icala lokubulawa kwengane neminyaka e-19 uJaden Lee Mick eFlayoff eGoli nelibhekene nonina uTiffany Mick. Sekubingelele umbukeli sikwamukele indabeni zehora lesikhombisa kusihlwa enzethulela unoxolo uMamtshali wakwamwali ihlabanga nelimhlophe qwa. Kwebamba likangqongqoshe wamaphoyisa uFiroz Kachalia kwamukelwe ngendlela engafani ngamaqembu asephalamende. uKachalia umenyezelwe uMengameli uCyril Ramaphosa kulandela ukunikwa ikhefu emsebenzini kangqongqoshe uSenzo Mchunu ochaphazeleka einsolweni ezibucayi eyidalulwe umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Phakathi konyaka u2004 kuya ku2010 uKachalia wayengamele ezokuphepha komphakathi eGauteng. Appoint Professor Firoz Kachalia as acting Minister of Police. uFiroz Kachalia wake waba sishoshovu sokuqina se-UDF ngezikhathi ezazinzima zohulumeni wobandlululo. Akalona ivukana kwezombusazwe njengoba wake waphinde waba seyinhlakeni ze-ANC ne-SACP ngeminyaka yo-1994. Ngo-1981 uKachalia waboshwa wagqunywa esitokisini amasonto amathathu ngaphansi komthetho obucayi wohlelo wobandlululo wawushayelwa ukubhekana nalabo abaphikisana nohulumeni. Ngo-2020 ube ngomunye wofakazi abavele ngaphambi kwesigcawu sophenyo lukaNeil Agat lapho ageqa khona amagula echaza ngezenzo zamaphoyisa kahulumeni wencindezelo. We were prepared for what happened. Like I said, there was no way none of us would have testified to save our skins. And all of us went into detention repeatedly. We came out and we continued our activities. Wajutshwa waba yilungu lesishamthetho eGauteng waqokwa njengowengameli ezokuphepha komphakathi esifundazweni phakathi kuka-2004 kuya ku-2010. If all crime is local, we have to understand the specific safety issues community by community and address the capacity constraints at the police station level. People expect to be able to report crime. They want the police to be able to act on crime that has been reported at station level. uKachalia njengamanje uqashwe eNyuvesi iVets ophikweni lwezifundo zezomthetho. Uzothatha izintambo njengebamba likangqongqoshe wamaphoyisa eqaleni kwenyanga uNcwaba. Ihlukene imbono ezwakaliswe amalungu omphakathi kanye nosombusazwe esifundazweni KwaZulu-Natal ngemva kwenkulumo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa nebisukela einsolweni ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa kulesa sifundazwe uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. I-ANC KwaZulu-Natal okuyikhaya lezombusazwe likangqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu ithi iyasamukela isinqumo sokusungulwa kwesigcawu esizokuphenya kabanzi ngezinsolo ezenziwe umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. I-ANC ithi lesigcawu sizokwazi ukuphenya siphinde sithole iqiniso ngalezi insolo. Kasibazi ubunjalo balezi insolo, ubuqiniso bazo nobunjalo bazo. Yingakho samukela ukuthi kuzoba khona inkundla lapho lezi insolo zizobekwa khona obala lapho khona amaqiniso azovela khona obala.
I-Action SA ithi ayigculisekile neze ngesinqumo sikaMengameli. Leli qembu lithi ukuthatha ikhefu kukaNgqongqoshe akwenele. Phela amacala avuliwe ezinkantolo sokuyaziwa ukuthi amaphoyisa anama case numbers asevuliwe njengoba sekwenziwe iCommission okuzobe kusho ukuthi manje lokugcina sekuthiwa ngeke kumiswe okunye uqhubeke neCommission esicabanga ukuthi ke lokho kuvikela abantu abathinteka emtsolweni ezibucayi kangaka. Izakhamuzi nazo zizokalise umbono wazo ngalolu daba. Nginedengezo nje Commission of Inquiry ngaza ingeke yabani ibhedile ke manje lento ngoba over the years we've had ama leaders ANC athi kunama commissions of inquiry ahlalela ama commissions they take too long but zitholakala futhi ilokhuzana ama details zitholakala nezigelekeqe kodwa nothing happens. NginguSimphiwe Makhanya uzindaba zeSABC ngiseThekwini. Iqembu iMK limashele ekomkhulu lamaphoyisa eGoli ukuyokwethula uhlu lwezikhalo njengoba bengeneme ngenkulumo ebiyethula uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ebecacisa akabanzi ngeinyathelo ayithathayo ngeintsolo ezishaqisayo ezenziwa ngumkhuzo wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Iqembu ke iMK selinikeza amaphoyisa amasonto amabili ukuze aphendule kulokhu. Bekuphume nesinedolo amalungu eqembu iMK ezokwethula uhlu lwezikhalo zawo ekomkhulu lamaphoyisa eGoli. Laba bathi bamfune eboshiwe uNgqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu. Our march is punctuated by the demand for the arrest of Minister Senzo Mchunu. He has broken the law of the country. Minister Mchunu and some of the top brass of the SAPS undermines the victims of crimes in South Africa. Leli qembu lithi uMchunu bekungamela anikwe ikhefu elikhethekile bekumela vela khonjwe indlela. Minister Mchunu is a politician. He's not under labor laws where you'll put him on special leave. You hire him, you fire him as it wishes. Iqembu iMK esifundazweni iGauteng lithi linika amaphoyisa umnqamla juqu amasonto amabili ukuze aphendule amaphoyisa kulokhu. We've given them 14 days to respond. We've also opened cases. Trust me, we are going to have we want these deadlines to be short. That's why on Friday we are going again to union buildings. Bathi ke abeneme inhlobo ke ngokushiwo uMengameli wezwe izolo uCyril Ramaphosa ngesikhathi ethula inkulumo ke ayibhekise ezweni. Bathi ke uMengameli ke akazange asho into engako nento ke ebambekayo. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseParktown eGoli. Sizokwethulwa ngesonto elizayo isinqumo esicelweni sombuso sokufuna ukuhlinzekwa ngezizathu ezaholela ekutheni umfundisi uTimothy Omotoso kanye nababili ayisolwa nabo batholwe bemsulwa ecaleni lokudlwengula nokushushumbisa abantu. Libuyele enkundleni ityala lika Timothy Omotoso nakyholwa nabo emva kweminyaka ephansi yasondela kwishumi liqhuba elityala. Kweli ityeli umbuso ucele ingcaciso ebanzi ngezizathu ezakhokelela ekosulweni kwesisithathu kuwo onke amatyala ebesijongene nawo. Ngenyanga kaApril kulonyaka uJudge Irma Schoeman ugwebe ngelithi umbuso awukwazanga ukuveza ngokungathandabuzekiyo ukuba uOmotoso unetyala. In order for the state to ask Malady to reserve questions of law, the state has to know what are the factual findings that Malady made in the trial that served before her. And we are not alone in this suggestion. The SCA says this is what is available to you, the state, if it is not clear to you what the factual findings are. Igqwetha lika Omotoso liye lasichasa kabukhali esisicelo. In law, a question of law under section 319 must arise on the trial, that is from the court's actual findings of fact. It cannot be reserved on the basis of what the state wishes the court had found. The state has no right of appeal against findings of fact, and any legal question must be determined on the factual findings as recorded by the trial court. The request for clarification is therefore not only procedurally irregular and incompetent, but also misconceived in principle. Igunya lezotshutshiso lithi nokuba sithini isigwebo sejaji lomba uza kusiwa kwinkundla yezibheno. uJudge Schoeman uza kusiwisa isigwebo ngoLwesibini weveki ezayo. Kwindaba zeSABC ndingusisipho Ncumbe eGqeberha.
Mbukeli kanti mangabe ke siqhubekela phambili ke sibheke zona ezeyinkantolo. Inkantolo eMantshi yase Roodepoort silihlehlise uLwesihlanu icala lokubulawa kwengane neminyaka eyishumi nomuvo uJaden Lee Mick eFlagstaff eGoli nelibhekene nonina uTiffany Mick. uMick uboshwe ngoLwesihlanu lwedlule. Ephama namhlanje inomuzwa wosizi. uTiffany Nicole Mick udalulwe ubuso okokuqala phambi komphakathi. Igama lakhe seliyohleze likhumbuza abantu isigameko esishaqisayo neshiye umphakathi waseFlagstaff ubambe ongezansi. Umphakathi usanemibuzo eminingi ngokuthi kwenzeke kanjani ukuthi uMick agcine ewumsolwa kuleli cala. Besingacabanga ukuthi kubo bonke abantu umama kaJaden bulala umntwana wakhe besicabangela nama security ngoba bekukuningi speculation ama security sithi mhlambe yiwo ayenze lokhu kukuningi. Emva kwezinyanga ezimbili umama kaJaden Lee usemi phambi kwenkantolo wathethwa amacala okubalwa kuwo elokubulala nelokuphazamisa ukusebenza komthetho. When we went to search for Jaylene, remember she said he came back to school and did not know what happened. And because of the meticulous, of our investigators, they went into the house and with our canines, they were able to get everything that is going on. Iziphathimandla zithi baningi abasazokhalelwa oZankosi. And we are still investigating, as we say, because we don't believe that this crime was committed by one person. We thank you as the community for taking this matter up. And we say, let's do it quicker. Let's not be late and let our children die. Kulindeleke ukuba kuvele eminye imininingwane ngokubulawa kaJaden uma kuqala ukulalelwa kwesicelo sebheyili okuzoqala ngoLwesihlanu. Mbukeli okwamanje ke sathi nje ke qungapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthile. Kuyo yonke lenhlekelele yalabo abakhahlanyezwe izikhukhula nendlela abaphatheke ngayo sesibhalelile ikhomishana yamalungelo esintu noHhovisi likaMvikeli womphakathi. iDemocratic Alliance eThekwini ithi sibhalele ikhomishana yamalungelo abantu neHhovisi lomvikeli womphakathi njengoba isola umkhandlu dolobha weTheku ngokunyathela amalungelo eyisulu zezikhukhula ezevile ekhulwini nama-50. Sibine sikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi sekube nokuphawula okungafani ngemva kwesinqumo sikaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa sokumisa ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu aqoke uSolwazi uFiroz Khachalia ukuze abambe esikhundleni sakhe. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-SABC Plus kanjalo na ku-YouTube ngena kuzo nje uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. iDA KwaZulu Natal siqinisekise ukuthi ibhalele ikhomishana yamalungelo abantu kanye nomvikeli womphakathi ngokwehluleka komasipala iTheku ukutakula izisulu zezikhukhula. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni uthenge indawo yakwa Transnet ebizwa ngeMontclair Lodge ukuze kuhlaliswe izisulu zezikhukhula. Nokho iDA ithi umasipala weTheku kumele uziphendulele ngezinsolo zokuhlukumeza amalungelo abantu. Kuyo yonke lenhlekelele yalabo abakhahlanyezwe izikhukhula nendlela abaphatheke ngayo sesibhalelile ikhomishana yamalungelo esintu noHhovisi likaMvikeli womphakathi ukuba baphenye ukuthi akukho nokuhlukunyezwa nokwephulwa kwamalungelo esintu okwenzekile. If kutholakala khona okwenzekile silindele ukuthi benze inqomo ukuthi iziphi inyathelo ofanele ethathe kuyobe sekusho ukuthi ke thina njengamakhansela aseThekwini sithemba ukuthi onke amaqembu ezepolitiki ayoweseka isiphamiso sokuthi makukhona kufanele bathathele inyathelo efanele. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu uchithe imali ecela ku200 million wamarandi ukhokhela amahhotela ukuze uhlinzeke abantu abangaphezulu kuka1200 abasale Dengwane ngemumva kwezikhukhula zangonhlalonje noNdasa eThekwini. Umphathiswa ongqongqoshe wezemsebenzi yomphakathi lapha esifundeni saKwaZulu unikele mahala ngamabhilidi amathathu kumasipala waseThekwini. Sithi lawo mabhilidi awahlangahlengiswe enzelwe ukuthi abe sesimeni sokuthi kuhlaliswe abantu ukuze kungamoswa izimali kuthengwa amabhilidi amasha kube kukhona amabhilidi angasetshenziswa. iDA ithi umasipala ukhombise ukuhluleka ukusebenza kanye nokungabanaki abahlali baseThekwini. Ingunenhlakanipho Magwaza ezindabeni zeSABC eThekwini.
Isasa ithi isihlonze abantu abangaphezulu kweinkulungwane engamakhulu amabili okungenzeka ukuthi bahole izibonelelo zikahulumeni yize sebethola inzuzo ethile kwenye indawo nokungachaza phela ukuthi abasakulungele ukuthola lezi izibonelelo. Isasa ithi ibukeza uhlelo lwayo ukuze iqede nya ngokukhwabanisa. We flagged about 210,000. That's the data that we have received, where they actually, it's important that we need to review them because it has reflected that they could be working and they could be having extra income. Social Assistant Act unika labo abahlomulayo esibonelweni sikahulumeni igunya lokwazisa nganoma iziphi izinguquko zabo eziqhamukayo ezihlanganisa nezimali. We must also indicate that beneficiaries who fail to comply with this piece of legislation, there's a possible risk that the grants may be suspended. Continued non-compliance may lead to the permanent lapsing of the grant. Now, in terms of the social assistance regulations, maintenance is considered as income, but the beneficiary will be able to tell you based on their 3-month statements, you'll be able to see the regularity of that. And you can then say, well, okay, because the grants are assessed on an annual income, so whatever we take the 3-month statements and you extrapolate and then you agree with the beneficiary, this is what this is how much you would receive for maintenance for a period of a year. Isinxusa abahlomulayo kuba beze ngaphambili ukuzoziceba ngemali abayitholayo. Mbukeli asikukhumbuzeke ukuthi kuleli sonto uphiko lwezindaba ze-SABC lugubha iminyaka engama-75 salokhu indaba zaqala ukusakazwa. Hlanganyela kanye nathi ke ngehora lesikhombisa ngolwesithathu kusihlwa uLwesithathu lozayo njengoba nje sokwethulela ke indaba ezikhethekile nezizobe ke uzethulelwa yimina uNoxolo uMamwali wakwamtshana ngibamseneke nenye yezinkakha eyabi umethuli wazo lezi indaba eminyakeni edlule. Sizokuthatha ke mbukeli sikukhumbuze emuva ukuqhakambisa phela umlando nebanga eselihanjwe izindaba ze-SABC. Kodwa ke okwamanje wena mbukeli ufuna ukwenza phuthuma phela lapha ya ekhasini lethu ke ku Facebook uyoqagela ukuthi ingabubani lenkakha engizobe ke ngibambisene nayo sikuphakela ke indaba ngolwesithathu. SABC News sizimele asithatha ihlangothi. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uchaze oke waba umengameli waseNigeria ngasekho emhlabeni uMuhammadu Buhari njengomholi obeyiqhaja ethanda izwe lakhe ngaphandle kokungabaza. uBuhari ushonele eLondon kwelaseNgilandi emva kokugula isikhashana. Mbukeli umhlahla wesimo sezulu uzolandela ke Kwakwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi mancane nje amathuba emvula esingawalindeli kakhulukazi ke engxenyeni esempumalanga yalapha Eastern Cape ngale kwaloko lingasikaza ngamafu lapha kwaZulu Natal siyongena lapha kwelase Freestata engxenyeni ezingaseningizimu liyo ngokubalela kodwa kakhulukazi ke engxenyeni esenkabeni lapha ko Northern Cape sihlabele phambili siyobheka ke osukwini lakusasa la amathuba amancane nje singaqhubeka siwalindeli kakhulukazi ke endaweni ezingasogwini lapha ko Potchefstroom yongena Port Edward kanjalo nalapha ko Sajoni siyongena eSilandani angathanda nje kuba mancane bekhona inkungu yasekusane isiphazamiso kubashayeli kakhulukazi lapha Eastern Cape ukuyongena kwaZulu Natal lithi ukubalela lapha eGauteng uyongena nasempumalanga koNorth West siyengxenyeni ke esentshonalanga sabalele sika ngamafu engxenyeni ke ezingaseningizimu kakhulukazi ke osukwini lakusasa seyisho sithi ke masihlabela phambili siyasho sithi ke kuyabanda lakubuza ukuthi ungubo ngakulapha kuKalvina kuSutherland amazinga ke aphansi ebusuku namhlanje kufika kusasa kuseyimpondo zankomo angathanda nje ukuthi likubuze kuzo zonke indawo ezingapha entshonalanga ukuthi ke ungubo ngaki kanti ke solindele ukuthi nangapha kwaZulu
KwaZulu Natal lithande nje ukubandi kakhulukazi ke eduze kwentaba zokhahlamba nokho mawungena endaweni ezingasogwini singakusho nje sithi ke nje phansi amaphaphu kubande futhi noma uyongena eGauteng uyongena lapha koMpumalanga sisho sithi ke amazinga aphezulu ngokuphama enhlavelanga ngivumele ngisho ngithi lapha ko Northwest lingaphakathi uyongena kwelase Freestata kanjani nalapha eGauteng ngokuphama enhlavelanga ngathanda ukuthi ke libe phakathi kuzo zonke indawo lapha KwaZulu Natal lithi ufudumala lapha komhlaba uyalingana koManguza kongwavuma sisho sithi ke phansi lapha eStern Cape kuKomani ngathanda nje ukuba phakathi kodwa libande kancane mawungena kakhulukazi ke kuGraph siyongena koBufort waseNtshonalanga koOthoni libande futhi mawungena kuzo zonke indawo ezilapha kuSutherland yongena eKhalvina nokho lapha kwanyanga ogugulethu lingathanda nje ukuthi ke libande nakhona ikakhulukazi ke osukwini lakusasa ngivumele ngisho ngokungenamahloni ukuthi ke ngiyayithetha indaba enobusuku obuhle. Zikuqala pho ke umbukeli besikuphathele zona namhlanje kusihla kusasa bazobe bekhona ke oza kwethu bekulethela izindaba ngolwimi lwesiXhosa ungalike ke umbukeli ukhohlwa ke ngukhumbuza ukuthi ngolwesithathu lolu esiya kulo sizobe sibungaza iminyaka e75 kwaqala ukuthi SABC isakaze izindaba ngakho ke umbukela ufuna ukuphuthelwa sobe sikulethela indaba ngendlela ongajwayele ukuyibona ngayo ngakho ke akube liphuzu ngolwesithathu ngo7 PM nisale kahle.